Yeyi ngithi ngiyanitshela mina nginitshele nina. Hey, zikhala ngempela ke kulesi. Uyabona kulesi nje sidinga ukuthi ni subscribe. Nigcwale nje lapha kuma subscribers lapha. Niyabona nje lana. Kanti ngicela ukubuza. Ungabuza Cebile. Okay, ngicela ukubuza ukuthi like why umthanda kangaka uNkulunkulu man, like you're very different, you're unique. Mina into engakutshela yona Cebile ukuthi uNkulunkulu wasebenza phezu kwempilo yami and futhi ngiyamthanda and ngiyamdumisa. Into engakutshela yona. Mfana akasabhori akasabhori. Ngiyena esontweni namhlanje kodwa ayi. Sicela ukubuza. Kwenze njani right? Yeah, man. Uthini? Sicela ukuthi esontweni bekumnandi. Mfana isonto futhi. Hey, ayilaya ngokufaka uNkulunkulu. Uyazi mfana basho nini? Ngisho mfana mina mfana ngisakhala ngalabantwana laba abawu-two mfana. Izolo kanti uthandeke umlandeli. Ngisho mfana izolo uthandeka ngithi ngiyamlanda uthandeka ngitshela ukuthi mfethu umama kuthi agadile endlini. Yo. Ah mara mina ngiyakuniki njengamanje singahambisana. Asiye kubo. Usho kanje? Awu ya. Mngani wami, bengazi ukuthi ukhona. Umgosi uthe galo. Galo. Angitshela phela. Sawubona. Yebo. Alright. Ngiyaphila. Choma nje. Choma angazi noma ngihambe ngibuye. Oh, seniyangixosha. Asixoshi like ayingaleyo ndlela kodwa like. Ah, kunenkinga ngizohamba. Eh, bye bye bhuti. Hey, Choma. Hey. Ngisakutshela umgosi uthe galo. Ngitshelani ke? Ngile manje. Awu. Ayi, Choma. Umuntu akusho ifoni. Umgozi, ntombazane. Khuluma phela zanazi. Ah, Chom. Kodwa ngisa confused yazi. Ngani? Wena phela ufani nami. Hawu kanjani manje? Sikhuluma, hawu uyahleka Chom. Yo. Okay, like ish. Hawu uyahleka. Yo. Chom. Baba mina ngithena kanjani abantu bethu? Hey, yazi ungayisho nale. Yabona bese kuba ulowo mfundisi ke yena ngiphatha indaba yakhe. Yo. Mara ngathi uthanda yena nje. Uthanda isonto like yabona on the other hand like usiphesihle yena like yabo. Ucool like uthanda like yabo useyintweni. Bekahamba. Yo. Oh, ufuna usiphesihle, ufuna ama levels wena Chom. Nje like ngifuna ukuba la nami. Ngitho. Mara Chom ntombazane. Sona lesi. Misana sa. Iba khona mfana nami. Ukhona ngoba Hawu mntanami. Nando. Sis. Nando. Ah, yebo ntombazane. Hawu. Sawa well shem ukuba kuyo. Halo mfana. Halo mfana. Ayayithatha ikhaphu. Ne Two, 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 two. nje ule phezulu. Isinento yena ukuthi kusakho. Vlog. Your kids. Yazi ngithi ngizokutshela mfethu mina ngiyi-control lapha kwenza njani. Ngiyakhathalela. Isinto mani ngiworried futhi nami. Worried ngami? Like ukuthi kahle ngishaye ngabo mfethu. Kade ngizama futhi ngathi akulula. Mhlawumbe kuzolunga. Wena you just need to try hard. Try hard. Phila kanjani? Amara vele leyo kade ngisho maye ngayi-idea la. Idea. Yabo like mina nawe yabo. Like already sekuclicke something like kuneyingqondo manje engifikayo manje ukuthi yabo mina nawe singenzani in the future so like yabona mfethu mina ngizishaye ngawe lezi ezinye iy'ndaba zabantu ukuthi manje bathini. Angisilaleli thola. Indaba ezithi kanjalo nje, indaba engamnawo. Laba abanye nje, ah, ukukhohlisana nje futhi, indaba izinto zempilo, izinto ey'dlulayo. Mina nawe nje siku-future, sikukunye. Awu, usuyiplanile? Sengiplanile mina, izinto zenzeka fast kakimi. Ngisomaqhinga vele, sibe siqhubeka ngendlela ethi. But mina ngiyangena irakho umuntu engimbona. Oh, uyalile. Hhayi, akunenkinga Sindi futhi, kodwa ngicela wazi into eyona. Mina ngishaye ngawe, laba abanye abakhuluma izinto zabo ungabalaleli, ethola. Ya, mina ngishaye ngawe, uhlale wazi. Ngizokukhumbula njalo wena. Hayi, ya. Hayi, sanibona. Mama sendlini. Eh. Mntwana, hawu, hawu. Asithi ukubabona. Awuzwa. Bathini? Sawubona. Yebo. Alright. Yaphila, wena? Hayi, ngiyaphila. So mina mfethu ngisasekuleya conversation esasiyikhuluma ngalesa sikhathi ngikubona usemva kwena. Wangithembisa ukuthi uzongifaka, so mina ngisasela. Ya, leyo. Yo. Ya, angingayicabangi kahle le ndaba yakho. Hayi, so mina mfethu phela manje nabo sowungidida ngoba ngathi everyday wena sowuhlangene nomfana womfundisi. Phela sikhuluma indaba zesonto, ayikho into etheni. Hayi, ngikhuluma iziphi indaba esontweni esikhulumayo, kanti nina everyday njalo maniphuma esontweni niyahlangana yini? Ngokuthi i-service beyinjani, yabo nje. Ukuthi awukho okunye. Hayi, mara mfethu ngale ndlela umfundisi akubheka ngakhona ngathi uyakufensa indaba. Awu. Bengingayinaki le nto okukhuluma ngayo mina, ngiyazi. Kanti wena unakaphi uma ukhuluma naye? Nginaka le nto yempilo yabaNkulunkulu. So na kahle kahle lo mfundisi wakho indaba ngathi uthanda uNkulunkulu kakhulu, abanye ngathi ayikho. Amazulu. Manje lo mfana uma ubhekile nje uzomthola nje ubani? Ucebile lo mngane wakho ubani? Hayi, asazi. Amagama amaningi, hayi. Manje nje bazomfaka lo mfana. Hayi, asazi. Awu, khehla lami. Awu, bhuti omdala. Bathini? Hayi, ngiyaphila. Yebo. Yebo. Manje waba njena nje ndoda. Ulo muntu. Hayi, yimi nomuntu bhuti, uyangibona ukuthi ngiqondile. Hayi, ngiyakubona. Eyi ndoda. Hayi, siyabona. Ngihamba nesiphalaphala. UManelza. Oh, sawubona Manelza. Ya. Hayi kakhulu vele mfundisi. Okay. Uwenzani kanti? Hayi, ngixoxa futhi. Manje awusihlabahlabe ngelilodwa. Ngelilodwa kabe. Ah, ngelilodwa nje seke seke. Into engizonitshela yona bantwana bami ukuthi hloniphani uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zenu zande ezweni. Ngiyabonga bantwana bami. Amazulu. Awume kancane, safuna ukuthatha ifoni yami. Awume kancane. Sanibona. Kunjani? Sakusalani ifoni yami, azi ngishiyile. Ngiyabonga. Kahle kahle kwenzakalani la vele? Kwenzakalani? Nahlala niyithu, nabonda niyithu, kwenzakalani? Hayi, abanye kusukela usuka khona uzosibuza leyo mbhedo. Angikhulumi nawe out. Angikhulumi nawe. Angikhulumi nawe bafo, ngibuya naso esontweni awuthuli. Ngikhuluma nawe. Kwenzakalani? Akwenzakali lutho, sihleli nje siyakhuluma, siyaxoxa. We. Enhleke enhleke wena pastor, ungenaphi endabeni zethu? Baba uNkulunkulu ngisize. Uqalile. Baba uNkulunkulu ngisize. Kwenzakalani la? Sure. Ekuseni bese uNkulunkulu anyeka ehlele phezulu aze la kuwe baba, kanti Ndoda, ungakhulumi noNkulunkulu kanjalo. Ubaba wami lo engimkhonzayo, engimthandayo, uSimakade. Eh baba, amazi ubabakho. We baba. Wendoda. Amazi ubaba. Wendoda. Amazi ubabakho. Wendoda. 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 Ubabakho amazi. Ubaba, Wena sana, wena sana. You understand? You understand? You understand? You want? You want? Ngibulale. Ngibulale. Baba uNkulunkulu usize, baba uNkulunkulu. Usize. Ufaka uNkulunkulu. Hayi fusekho wena manje uNkulunkulu wami. Hey wena mfundisi kanti yini inkinga yakho? Cebile. Ngikuthanda Cebile ngenhliziyo yami. Eh baba. Awume kancane. Hayi futhi. Awume kancane. Futhi. Cebile. Eh baba. Ngikuthanda. Baba sakhuluma nale ngane kanti yini izinto ozenzayo? Ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngithi uzoba umama umfundisi wami. Cebile. Ngiyakuthanda Cebile. Yami yonke. Ngiyeke ntando, ayikho right for wena. Ngi-right mina ngiyakuthanda Eh baba ntando. vaya baba. Eh yose. Ungimamele. Ngiyeke lo. Cebile. Awume, awume. Ngiyeke akuthandi. Awume. Ngiyeke. Empethu Mlalele, mlalele. Mfethu kanti yini inkinga yakho? Sacela umyeke. Akakuthandi intombazane. Myeke. Ushilo wathi uthandwa nangumjikana. Ya, mamela umama kuyokusiza ukuthi umamele. Mina kade vele Awuthule nka. angisacela intombazane mina sengifuna ngisho ukuthi vele kade ngikuthanda. Kade ngiyibonakalisa kuwe kodwa wena awunayini. Sisontweni nje enkonzweni. Ngizama ukuyibonakalisa kuwe wena ufuna uyinaka. Ngiyakuthanda inhliziyo yami yonke futhi angazi ukuthi ngenze njani ukuze ubone. Ngiyakuthanda. Ayi mamela. Wele. Awume, awume. La ukuthi ngikuthanda. Lokho ngifuna. Oh, Sasala ngepeace madoda. Hayi. Siyabonga Nkosi. Siyabonga Jesu. Lala ngeBhayibheli uvuka ngalo. Eh, Kanti mfethu bazomfundisa kanti yini inkinga yakho? Yazi, ngibe obsessed nje. Mara vele sekasinikile ispace noma sesingachubeka siphose into yethu.